Good morning, sanibonani, ninjani, niyaphila, asibonge mfowethu Mkhonzweni obingelelayo. Siyabonga kakhulu uma ngabe niphila nonke. Sibonga kakhulu. Kusile, it's a Saturday. Abantu abaningi baya ey'nkonzweni njalo njalo. Baya emsebenzini njalo njalo. Asazi ukuthi uyilalele kuphi le video kodwa nje ngiyanibingelela nonke bafowethu. Ake ngithathe leli thuba ngiphinde ngamukele-ke ama-subscribers amasha la ku-YouTube. Ngiyanamukela guys, ngiphinde ngamukela onke ama-followers amasha ku-TikTok, ngiyanamukela. Bese ngamukela wonke nje umuntu okhona oview ama-videos wami nama-subscribers wonke amadala nama-followers amadala esesithugeda ngasikhathi eside la. Ngiyanibonga guys, ngiya-appreciate, qhubekani ningisapotha ngale ndlela. Namhlanje ngifisa ukuqhubeka kulolu daba oluthinta i-MK Party no Commander uFloyd Shivambu. Cishe sibonile-ke sonke ukuthi uCommander Floyd uyenzile i-press briefing, wakuveza konke akuvezile sikubonile. Kodwa ngicabanga ukuthi okube key kimi kube izinto ezimbili engicabanga ukuthi ngizokhuluma ngazo namhlanje. Okokuqala indaba yokuthi i-MK Party akayishiyi, uthi ngeke aze aresign futhi kuyo. Okwesibili indaba yokuthi athi uyoconsulta ukuze athole ukuthi kuzowenza yini umqondo ukuthi asungule iqembu lepolitiki. So ilezi zinto ezimbili engizokhuluma ngazo namhlanje. Ngizoqala ngalokuthi akayishiyanga i-MK Party. Njengoba uFloyd engayishiyanga i-MK Party, ngicabanga ukuthi kufanele ngiphinde ngikuncome, ngiyakuphinda lokhu, ngiyakuncoma ukuthi akayishiyanga. Ngeke ngasho kwenye ividiyo yami phambilini ukuthi ukube angashiya i-MK Party manje, lokho kuzofana, kuzofana nokuzembula ingubo kubanda, because njengamanje under i-leadership kaBaba uZuma, ngicabanga ukuthi uFloyd usendaweni e-right kakhulu, usendaweni ezomkhulisa kwipolitiki yakhe kakhulu. Usekuvezile-ke kwayena ukuthi sekuningi even kulesikhashana esincane akufundile ku-MK Party, especially kuye uBaba uZuma njengoba sizwa ekhuluma ngaye kangaka. Yebo uFloyd uyifundele ipolitiki, yebo une-content e-scientific nepolitiki and all that, but when it comes to lesipiliyoni uBaba uZuma naso kwipolitiki, which is unmatched, lokho kuyamphoqa uFloyd ukuthi azehlise azithobe uBaba uZuma ukuze afunde more ukuya phambili. Yebo kungenzeka kunama-setbacks, kunanamaphutha awenzile ku-MK Party, okuwukuthi ama-details alawo maphutha thina sinawo, aziwa i-leadership ye-MK Party and all that. But ngisa-insista ekutheni
if kuwukuthi lawo maphutha abekwa wona uFloyd, lawo ma-allegations and everything akhona ngempela, lawo ma-charges are pressed against him, ngicabanga ukuthi uFloyd akazinikele aye kwi-disciplinary hearing ye-MK Party, adlule kuwo wonke nje ama-process e-MK Party kuze kube ukuthi ekugcineni uyagcinwa ku-MK noma uyaxoshwa, kuye ngokuthi i-MK Party yenza njani. But nje ngithi if kuwukuthi kunama-processes akhona njengamanje okumdisciplina noma ukuthi abe ku-DC ye-MK Party, ngicabanga ukuthi akadlule lapho. Akayeke ukuthi kuzoba ne-humiliation, akayeke ukuthi kuzoba nokuthi umuntu onjengaye noma omkhulu njengaye uzowehla isithunzi, ngoba abaningi basho njalo bathi ukuya ku-DC noma ukuvuma ukuthi adlule kwi-DC kuzomehlisa more isithunzi, ngoba kakade sovele wehlisiwe isithunzi ngokuthi asuswe esikhundleni sokuba u-SG. Bathi-ke kuzomehlisa nakakhulu ukuthi mhlampe ayohlala phansi ne-DC. Kanti kumele akwenze lokho if kuwukuthi ku-MK Party uFloyd lezi zinto azisho ukuthi mayeza ku-MK Party wenza i-decision e-best ever, akakubonise lokho ngokuthi alandele onke ama-procedure, akenzeli yena mhlampe nokubukwa abantu nani nani, kodwa wenzela i-career yakhe. Usemncane uFloyd, ikusasa liselihle kakhulu, li-green kakhulu kwi-MK Party if angenza lezi zinto engisho la, adlule kulezi zinto, ngoba naye kusasa ezi-leader e-MK Party yakusasa kuzobe kunguye odlulisa abanye kulezi zinto adlula kuzo manje in terms of ukudisciplina and all that. So ukuze-ke kusasa abe yi-leader naye ezokwazi ukudiscipline abanye, kufanele adlule kwi-discipline. It's a pity nje ukuthi asazi ngempela ukuthi ngaphezu kwalokho okwashiwo ku-media by MK ukuthi bathatha i-decision ngohambo lwakhe lwakubushira, yini okunye akwenzile, because kukhona okunye ku-clear ukuthi kukhona, but thina asikwazi. Kunzima nami njengomfowabo kaMkhonza la ukuthi ngingakhuluma ngento engayazi impela, ngize nje ngigcizelele, at least kube besiwazi lama-allegations abekwa wona. Angeke ngikhulume kakhulu ngento ey'bhalwa ku-social media and stuff. Yebo kuyenzeka iputshuke information uthole ukuthi kuyikho lokho abekwa kona, njengokuthi ebeyifomishela ama-parallel structure akhe, abeka ekuma-structures abantu abavumelana naye and all that, but still ngisasho namanje kunzima ukuphawula ngaloko because asinabufakazi obuqondile obugcwele obuvela straight from i-MK Party ukuthi naku uFloyd a-charge-we ngakho. Kube kuthiwa i-statement esivela office le-MK Party, then bekuzoba lula ukuthi siphawule ngakho, but for now sisemnyameni sonke, asazi ukuthi ngempela yini lena edine uBaba uZuma kangaka, ngoba on June 16 you could tell ukuthi uBaba uZuma kulesa speech sakhe kuningi okumphethe kabi, especially ngayo SG ophumile uFloyd Shivambu. Kodwa-ke ngisasho ngiyagcizelela ngithi kuyoba iphutha elikhulu ukuthi uFloyd ayishiye MK. I'm happy ngokuthi ukurealizile lokho because ku-press briefing yakhe uthi vele ngeke ayishiye, okusho ukuthi ngiyathikha ngithi correct decision ngokungayishiyi okwamanje MK, ngokungayishiyi okwamanje. Good decision le, good decision, ngoba lokuthi angayishiyi i-MK njengamanje sho ukuthi kusalivulile ithuba lokuthi i-MK isengahlala naye phansi angene kwi-disciplinary hearing ngoba useyimember ye-MK Party.
akazikhiphi ku-MK Party. Yayibona, kunezinto akazikhulumile, excuse me, kwi-press briefing yakhe, nezinto ayikhulumile ey'hlanganisa ukuthi ubaba uZuma usurround-we ngama-scoundrels and yini le gama le, usurround-we nje abantu abangekho right mangayibika kanjalo. Waphinde waveza ukuthi i-MK Party kunabantu abayitshontshela imali kahle kahle abakhipha about 7 million ngenyanga. Ubala izinto ey'fana nalezo, ukubalile nje okuningi. Engicabanga ukuthi angeke kwehle kahle ku-MK Party lokho, noma kwehlanga kahle ku-MK Party ukuthi mhlampe a-expose izinto ey'fana nalezo emphakathini. Engicabanga ukuthi mina on that mhlampe bese khona nokuba emotional ku-Commander uFloyd, ngoba phela naye ungumuntu at the end of the day, kumele sikhumbule lokho. Naye ungumuntu mangabe under pressure, kunezinto ezenzakalayo kuye, kuyenzeka ayithole esephaphalaza ekhuluma izinto ezingekho right. Uyayibona? So lokhu nje akushilo nge-MK nezinto ezenzakalayo mhlampe eziphambukile kwe-MK, as a member ye-MK ongakayishiyi, ngicabanga ukuthi uye waphaphalaza lapho ukuthi asheshe ayikhulume manje. Mhlampe izinto abengazikhuluma lezo makuwukuthi useyishiyile i-MK noma isimxoshile i-MK, not ukuthi uzoyikhuluma aphinde aqhubeke abe ku-MK, because njengamanje makuwukuthi njengoba seyimember ye-MK uzoya ku-DC, lezo zinto zizobalwa nazo ngaphezulu mhlampe kwama-charges already abekwe wona, ku-ede mhlampe kuma-wars wakhe noma ey'nkingeni zakhe. Uyayibona leyo nto, but-ke asazi kuyokwenzakalani, asazi i-process iyohamba kanjani, kodwa nje I'm happy ngokuthi useyimember ye-MK ngokusho kwakhe, futhi ne-MK ayikasikhiphi i-statement okwamanje sokuthi isemxoshile, kusho ukuthi sisengamthatha njengomuntu oyimember ye-MK esinaye kwi-MK, sisengasho kuye sithi Commander Moni. Yilokho bengifisa ukusho kule party le yokuthi akayishiyanga MK. Bese ngingena kule nenye i-party la athe khona uyoconsulta, uthi uyoconsulta manje uzofuma i-team ezohamba all around South Africa beconsulta, bebuza abantu ukuthi sikhona nesidingo sokuqala i-political party entsha. Nakho engingakusho mina ngokwami njengomfo kaMkhonza, angisiboni isidingo sokwenza leyo consultation, angisiboni. Why ngingasibona isidingo sokuthi aze abe nokuyikhandla kangaka enza lokho? Angisiboni ngoba yena ngokwakhe ushilo wathi ayikho indawo angakaze ayi-round noma ahambe kuye eSouth Africa ayisebenze politically. Uhambe all over, uzwazibala nje ezinye zazo, wathi iSouth Africa useyihambe yonke esebenza ngepolitiki. In short, uFloyd uyazi kahle kahle njengamanje ukuthi abantu badingani, uyakwazi lokho. Angicabangi ukuthi after enze yonke leyo research, ngoba vele already useyenzile njengoba athi usebenze all around South Africa, sekuclear futhi uke wakusho nangomlomo wakhe kaningi ukuthi asikho isidingo sokuthi amaphathi abantu abamnyama abe maningi. Uyakwazi lokho, wazi kahle ukuthi asikho isidingo sokuthi afomishe le party abuza ngayo ukuthi ayifomishe noma cha, there's no need for that. Yebo, and even yena ngokwakhe mayisuka kwi-EFF eya kwi-MK Party wakuveza ukuthi enye yento ayithanda ngoZuma nange-MK Party ukuthi uZuma ufuna ukuhlanganisa all progressive parties, especially all black parties, ukuthi abe into eyodwa, abe imbumba, asebenze together. So ukufomisha le party le ayishoyo
kuzobe sekuhluka ngani kulabo abanye abafumisha amaphathi njengoba emaningi kangaka nje sidivide kangaka lamaphathi singakhoni ukuthola le 2/3 majority. In short, if yena engaqhubeka naleyo ukuthi afomishe le party entsha kuyobe lokho kuworka against ibelief yakhe yokuthi kufanele kube nephathi eyodwa eSouth Africa yabantu abamnyama basebenze ngaphansi kwayo. Ene leyo abeyikhethile kumanje MK Party le akuyo manje. Le party akuyo manje okuyi MK Party iyona party okufanele asebenze kanzima abe yiphathi yayo ayisebenzele noma kunzima njengoba kunzima nje kuye njengamanje. It's difficult kuFloyd njengamanje. Kodwa it doesn't mean ukuthi isolution ukuthi amove out ayofoma enye iphathi. Uyayibona le nto le. Into uFloyd okumele ayilwele njengamanje yena ngendlela mina engibuka ngayo akalwele ukuthi iMK Party ingam-expel. Akalwele ukuthi iMK Party ingamxoshi. Kodwa akalele ukuthi imane imdiscipline mhlambe imbekele mhlambe ama-sanction athile noma mhlambe ngathini imdiscipline mhlambe imsuspend or something kodwa a remain a member of iMK Party ngaphakathi akazithobe ku-process yonke angaze akuvumele ukuthi nange mistake iphume le yancwadi yokuthi usexoshiwe noma has been expelled because lokho kuzo-create iy'nkinga ey'ningi empilweni yakhe. Yayibona ngithi whatever afuna ukuyilungisa ngempilo yakhe, whatever afuna ukuyilungisa kwipolitiki yakhe, whatever afuna ukuyilungisa kumkhonto wesizwe ayibona ingahambi kahle akayilungise engaphakathi manje ngokuthi yena aqale ngokuthi yena avume ukuthi a-undergowe i-DC if kuwukuthi ubizelwa kuyo afike azithobe futhi kuleyo DC. Whatever decision ezothathwa lapho avumelane nayo. Ngicabanga ukuthi angeke baze bam-expel if engaqinisa ikhanda azithobe ngoba uma ungalalela kahle inkulumo kaMsholozi ethi asincenge umuntu asazi but songazicabangela nje ukuthi what if ekukhulumeni kwe-leadership ye-MK Party naye kukhona mhlawumbe izinto ezithile angafuni ukuhlehla kuzo noma ukuyielda noma ukuwithdrawa kuzo ukuze akhone ukwakheka noma ukuthi bamakhe kahle aye phambili. What if kunjalo? Uyayibona? So yiko ngingathi mina njengoba remainer as a member MK Party ingakho ngithi akazithobe ku-process azenze isilima esihlakaniphile. Isilima ke esihlakaniphile sithi noma sibona ukuthi hayi ngiyashaywa la kodwa sibhembese nje ngoba siyazi ukuthi ukushaywa kwami lokho kukhona into okungipreparela yona for kusasa. Ngamabomu uzenze isilima ngamabomu nje. Masikhuluma ngomsholozi, yabo umsholozi this man mawungambuka kahle has undergone a lot especially kwi-ANC even before 94 mawungabheka kahle ngathi kuningi okwenzeka kuye even kwenziwa ama-comrade. Mawungabheka ingoma yakhe ahlayicula lethi ngimanxeba nje zinsizwa engakhula nazo insizwa zangakithi. Ushayiwe kakhulu umsholozi. Uyabona ukuthi ey'ntweni ey'ningi ebezenzeka ikakhulukazi ku-ANC bese manje ey'thoba nje ngamabomu ezehlisa ngamabomu futhi ezinikela kuma-processes ngamabomu ngoba azi ukuthi lokho noma kubuhlungu kodwa kuyamakha for a future. Buka manje eSouth Africa he's the best politician ever njengamanje.
Akekho umuntu ongammatcha noZuma njengamanje. Akekho. Uyena njengamanje ukukhulunywa ngayo, is the most talked about eMzansi uZuma. Nephathi yakhe MK Party. It's the most talked about. Wagcinane nje uzwa discusswe ANC, discusswe DA, udiscusswa uZuma njengamanje, discusswe MK Party, i-trend leyo yase South Africa ihamba phambili. Yayibona? But ubuyaphi? Yezwa leyo. Ukhumbule ngenze example ngaye ngoba izinto zakhe obvious siyazazi. June 2005 why undergo i-process yokuthi remove as deputy president yani ye-ANC, kodwa azange ayishiye i-ANC ngokuthi usekhishiwe kwicabinet kaBaba uMbeki. Azange ayishiye, wazinikela ku-process yonke yenziwa, waqhubeka engaphakathi kwi-ANC waze wayovotelwa futhi ngaphakathi ANC ePolokwane ngo-2007. So in short, kuFloyd ngizama ukuthini, akathathe take a leave from that. Zithobe kwi-DC MK Party okungenzeka iyaqhubeka njengamanje noma izoqhubeka against wena. Uze ungavumi ukuthi kuze kufike eqophelweni lokuthi bakuxoshe ku-MK Party or be expelled, because that will be a beginning of your downfall as a politician. Because njengamanje angiyiboni into ezokwenza ukuthi ube lo Floyd esifisa ukumbona awuyena thina if ungashiya MK Party njengamanje. I-backbone yakho iyona ebalekile, sibheke yona njengamanje. Sifuna ukuthi izinto wazisho mawuza ku-MK Party uhlale kuzo, nathi kuzosinika isibili. Futhi sikhona silanga phakathi MK Party njengamanje siyakusupporta ngoba kunento ethile esiyibonayo kuwe Floyd. Lento ethile esiyibonayo kuwe. Yingakho mawungabheka kahle ku-MK Party nje kunesikhalo esingaka ngama decision athathwayo against wena. Kuyakutshela ukuthi sibaningi la esikubonayo okuthile okuyi leadership kuwe, sifuna ukukusupport. So ungayishiya kanjani ke MK Party? Siyabonga ukuthi awayishiya already, but futhi ungavumi ke ukuthi ikuxoshe. Kanjani? Ungawenza kanjani lo? Ngokuthi uyozithoba uma ngabe ikisa ku DC, ufike uzithoba. Uxolise futhi ungaziwenza ne-statement sokuxolisa about everything. Umove on nje ezimember njenga wonke umuntu. Kuningi ongakwenza ku-MK, volunteer. Njengoba washo ukuthi ungavolunteer, ungabi naki problem. Khohlwa laba bathi kuzokwehlisa isithunzi, humiliation. Bazosho vele izinto ezifana nalezo. But when you know where you are going and ukhumbule ukuthi uphetheni. Khona into oyiphethe abaningi abakhuluma nabo abangumsindo abangenayo. Ufundile, une content. So be confident and move on. Wazi ukuthi ngiphetheni la. But uzehlise njengamanje. Yayibona. Leyo ukuthi uyoconsultela ukuthi ubuza abantu ukuthi political party entsha ungayenzi leyo nto mfowethu. Ungayenzi. I-advice le vela kimi njengomfo kaMkhonza. Leyo nje akumele nje uyenze because ngeke iziphumelele. Yayibona? Ngeke iziphumelele. Abantu bazokukhohlisa nalabo yoconsulta kubo baningi abazokukhohlisa bathi yenza. Baze bakubonise nokuthi uzofandwa kanjani. That will be a big mistake. Right like MK Party. Lena nje ukuthi wathi it's your best decision ever. Yokuthi ujoin umkhonto wesizwe. You know what you meant. Stick to it. Yilokho engifuna ukusho nje. Bengizokhuluma nje ngalezi zinto eziwu2. Siyabonga ukuthi awuresignanga ku-MK Party. Siyakubonga lokho. Zithobe ke ku-MK Party ngoba awuresignanga. Uye kwi-DC, udlule konke ama process, uxolise la kufanele uxolise khona,
ubaqinisekise futhi ku-leadership ukuthi usafuna ukuremaina as a member, disciplined member of the MK Party. And uma kuwukuthi kunezinto abangayithembi ngawe, ube open, ube transparent futhi. Ubabonise ukuthi ningenza noma yini ukungi-check-a ukuthi ngi-credible kangakanani. Futhi le party le engikuyi-MK Party ingangethemba, zenze ikwethembe, yiloko nje engakusho, zenze ikwethembe. Ukuthi-ke ikwethembe, ungaqala manje ngokuthi uvumele i-disciplinary hearing ukuthi uhambe kuyo, wenze sure ukuthi ekugcineni isinqumo sokuthi bakuxoshe or expel you singenzeki, because that will be the beginning of your downfall. Forget about the consultation of a new political party. Ngeke izisebenze leyo. Besides, asiyidingi vele enye iphathi, ngoba even la wakhona ama-party sifuna uku-unite nawo, sisebenze ndawonye. So what's the use yokuqala enye? Yayibona? Umfowami Wamkhonza lo, yiloko nje bengifisa ukusho ukuthi ngicabangani ngawe Floyd. Nani-ke bafethu, ake siphawuleni uCommander uFloyd, le ndaba le ayibekile ukuthi uyo-consult, ebekhuluma nathi kahle kahle. In short, kuleya press briefing ebesevele sibekele etafuleni ukuthi ucela simbonise ukuthi aliqaleni iqembu elisha noma cha. Mina sengimphendulile-ke la, ngambekela kwacaca ukuthi ngithi cha, angaliqali, asikho isidingo salo, akahlale nje ku-MK azithobe, adlule ku-process ye-DC, abe right. Yiloko engikushoyo, yabona. Leyo ukuthi aconsult kimi nje akazithathe ngokuthi soconsultile ngokuthi alalele le video. Ngithi Floyd, ungayiqali lento ye-political party entsha, right ku-MK Party. Azizame ukulungisa lezi zinto othi ukhala ngazo ku-MK Party. Hlala ku-MK Party ukuze uzilungise from within ku-MK Party. Asingaze ndlali ngaphandle kwe-party, siveze labantu okwenzakalayo, asizilungise ngaphakathi. Wena-ke futhi unalo ithuba ngoba usuzibonile, ubuye eduze nomsholozi lapho ne-leadership ye-MK Party. So I think uyazi ukuthi yini nani okumele ilungiswe and all that, but ake uqala uvumele kulungiswe wena kuqala-ke kuloko odlule kuko okungamaphutha okungenzeka nawe ukwenzele. Usinike nje isikhathi, ungasheshi mhlampe uthatha ama-decisions azoba inkinga later. Ngiyabonga. Umfowami Wamkhonza-ke lo, ngiyayibamba la bafethu. Ake niphawuleni nani-ke kulokho engikushoyo, nikuzwa kanjani nina beningameluleka kanithini uCommander Floyd, ngoba naku usevele uyasiconsulta, uyalicela usizo lwethu. Ake simelulekeni-ke bafethu, mina sengishilo la. Ningangigxeka nami la ningigxeka khona kulokho engikushoyo, nikhululekile ngoba vele indaba lesithinta sonke. Ngiyabonga. Qhubekani-ke nisubscribe bafethu, ngiyanicela niqhubeke ningisupporta ngokusubscribe. Ngiyabonga, already nisubscribile. Ngibuka nama-views la akhula kakhulu ngendlela esimanga, okusho kona ukuthi kuhamba kahle kakhulu kulama channel awu-2 ku-YouTube naku-TikTok. Asiyibambeni kanjalo bafethu. Ngiyabonga kakhulu. Umfowami Wamkhonza lo, niphile. Thank you so much guys.